njani imali? Awuthi ngibhale ibhodi. Okay, athi ngibhale ibhodi ethi ngithengisa amathambo. Ya, athi ngiyibhale. Ngithengisa amathambo. Ya, i-right so ne. Or ngibhale ukuthi amathambo wenkomo or wemvu or wembuzi. Athi ngingasho izongibhayizisa le. Ya, athi ngibhale ngithengisa amathambo kuphela. Bese ngiyoyiphesta lapha egeyidini. Sebathengisa amathambo lana. Awuthi ngingene ngibuze. Ekusefede. Sure Brian Fede. Hayi standard bhuti. Hayi man, ngibona nibhala ibhodi lapha ithi ngithengisa amathambo. Awungibhalansise lapho. Oh, I know bhuti vele sithengisa amathambo. Very cheap, bacala ku-R5. R5? Hayi no, musayathengeka. At least nami ngiyoke ngibuye nesishibo lapha endlini. Kunini bangibiza ngomahlalela Brian? Bathi umahlalela. Mara ngikuphathele musu wabona. Hayi ndoda yiza nawo. How can I miss this opportunity? Okay, imala nyeza manje. Nawa nje yami. Hayi. Hayi, wena uyangitelela wena. Wena uyangitelela straight. Telela? Mina nokutelela? Mathambo lawa. Yini awazi amathambo bhuti? Yo mfethu uyangitelela serious. Yo. Hayi bhuti ubonile nawe lapha egeyidini kubhale amathambo. And nawe uthe ufuna amathambo. Yo. Bamba so.